Igama lami nguMelusi kaSkhosana futhi namhlanje sizokhuluma ngama-number sets wethu noma uhlu lwezinombolo ukuthi kunezinombolo ezihlukile futhi zihlala endaweni noma ziboniswa ngendlela ehlukile ukuthi inamba ethizeni inombolo enjani. Kuthiwa what number sets does the number 3.4028 repeating belong to? Kusho ukuthi kuthiwa u-3.4028 kunenombolo lapha kunemugca olapho phezulu lo othi repeating noma ophinda kusho ukuthi u-28 loyana yena uyaziphindaphinda ukuya leya nombolo iyenzelwe ithi ngizonibhalela nje u-3.0 3.4028 kusho ukuthi u-28 loya mayithi repeating usho ukuthi 28 uyaziphindaphinda i-decimal yakhona iunomphela ishaya ngale. Ngakho-ke kuthiwe siyithole ukuthi ikuhlela kuyiphi i-number set njengoba sesiwafundile ama-number set la wethu besiwafunda noma uhlu lwezinamba abo-natural whole number zonke lezi besilokhu siyifunda. Ngizothi ngidwebele i-number line manje kunento lento esibiza i-number line noma umugca wezinombolo sikwazi ukubona ukuthi inombolo thizeni ihlezi kuphi nendawo. Sizoqala sithi -1 sithi 0 sithi 1 2 sithi 3 sithi 4 sizophela nje la ku4 masibheka u3.240 ufana nokuthi u3.4 ukahlahla u3.4 singasho ukuthi u3.4 uhleli laphaya kuleya ndawo esibhalile laphaya. Singasho ukuthi kokuqala u3.4028028 ufana ne-real number. Umbuzo sekutheni siyamthola kuma-rational numbers na? Ake sibone ukuthi siyamthola na. I-rational number noma lokho besiloko sikufunda kwe-rational number, i-rational number singayifanisa mhlambe ngasho asithi u-p singamfanisa ne-rational number kusho ukuthi u-p kungaba inombolo noma ifana nelento abayibiza i-ratio noma lento besiyenza kuma-fractions yaka m over n. U-p kungasho kanjalo. So umbuzo sekutheni singakwazi ukuthi namanje sithathe leya number siyishintshe siyenze lento abayibiza i-ratio noma siyenze i-number over something siyenze i-number enenye futhi ngaphansi i-ratio na noma senze njengama-fractions ebesiwenza. Ngathi manje mhlambe sithi u-x ulingana naloya 3.408 repeating noma u28 eziphindaphinda. Ngifuna sesibone lo mqondo, asiboneni ukuthi yiziphi inombolo asiphindaphinde u3.4 loyana ngo-1000 simphinda ngo-10,000 ukuze sikwazi ukuthatha i-decimal point leyana siyithathe sidlulisele ngale kuka-28 sizokwazi ukuthi sikwazi ukukhansela noma sisuse labo 28 abaziphindaphindayo. Sizothi-ke inamba uma ngiyiphindaphinda kayi-10,000 ngizohambisa i-decimal leyana kawu-4 sengizoba nenamba entsha manje lapho u20 lapho u33 seka u30.4 seka u4428. So ngiyaxolisa u34,028.28 ukhumbule kunalabo 28 abaningi abaloko baziphindaphinda. Kepha ngifuna ukuphelela lapho, ngifuna inombolo ngizothi ngizisebenzise ekugcineni ngisale nalento okuthiwa yi-ratio noma inombolo enjenge-fraction sizothola ama-rational number. Ngathi mhlambe asithi sizoyiphindaphinda futhi le number ka3.4 ngo-100 sizoyiphindaphinda ngo-100 sizokwazi ukuthi sizihlukanise sizidivide maqede sithole impendulo esiyifunayo. Uma sizohambisa u0 or noma sizohambisa kabili i-decimal point yethu kusho ukuthi ichashaza lethu sizolihambisa kabili sesizosala sesiba no340
ukhumbule i-decimal ingale ekugcineni kuka-40 nalabo 28 abaningi abaziphindayo. Mase silana-ke ukuze sikwazi ukuthi sisuse labo 28 abaningi, into sesizoyenza-ke manje ukuthi sizosebenzisa lokho kuthiwa ukumanasa noma ukususa. Sesizosusa-ke inamba engaphezulu nenombolo engaphansi. Ngizofaka nje ama-negative amasimbulu wethu lapho okususa ngiwafakile. Manje into sesizoyenza ukuthi sizokhipha u-10,000 100 ku-10,000. Masikhipha u-100 ku-10,000 ningathatha ama-calculator nibone ukuthi kukanjani. Kepha inombolo esiyitholayo u-9,900. U-x wethu manje ufana no-9,900. Silaphayana o-28 labayana bayasusana. Sesiyazi manje ukuthi inamba eziziphinda-phindayo asisenazo. Esizokwenza-ke manje sesizofuna ukuthola ukuthi u-34,028 yena no 340 mawubakhipha u-340 kule namba enkulu kusala inombolo engakanani. Sesiyenze lento yokuthiwa ukuboleka. Sizoboleka izinombolo ngoba uthi uyabona u-8 awukhona ukukhipha kahle u-0 no-20 no-4 no-2 awukwazi ukukhipha kahle lapha no-0 lapha ku-3 awukwazi ukukhipha kahle. Sizoboleka u-1 ku-4 sisale ngo-3 sibe no-10 manje ngale ku-0 siboleke ku-10 sisale ngo-9 sifake lapha ku-2 sibe no-12. Sesizothi-ke manje u-8 ususa u-0 u-8, sithi u-12 ususa u-4 sisala ngo-8, sithi u-9 sisusa u-3 sisala ngo-6, sithi u-3 ususa u-3 asisusi ngalutho ngoba kunalutho sesisala ngo-33,688. Yiyo inombolo manje esesinayo-ke. Sesizothi-ke manje sesifuna ukwenza lento okuthiwa solve for x. Ukhumbule ukuthi sifuna ukuxazulula lo x ebesiqale ngayo laphaya ka 3.4028. Sesizothi-ke manje khumbuleke sizodivide noma sihlukanise izinombolo zombili ngo-9,900 nangapha u-9,900. Sesizothi-ke leziyana ziyasusana sekuthi sithola impendulo manje ukuthi u-x uyini u-3,688 over 9,900. Mawusombhekile-ke u-x wethu sekayafana nokuthi uyilento abayibiza i-ratio noma i-fraction. Uyakhumbula-ke into ebesifuna noma ukuyixazulula ukuthi inamba lethu leya iyakwazi ukuthi ibe rational now. So uyayibona ukuthi into e-rational yinto ekwaziyo ukuthi uma uyilanda emsukeni wayo wazofika ekugcineni kuyo uyakwazi ukuthi uyishintshe uyenze i-fraction noma i-ratio. Kusho ukuthi u-3.4028 uyashintsheka abe yi-ratio. Ngakho-ke uyakwazi ukuthi abe yi-rational number yethu ngoba ulento unalento ukuthi uyaziphinda-phinda. Lento umugca lo ukhona phezulu repeatedly uyakhona ukuthi aziphinda-phinda. Ngakho ngithi uyini uyi-rational number yethu noma yiphi number ekwazi ukuthi iziphinda-phinde noma ihambe iphinda-phinde kaningi ifana nenamba eyi-rational number. Kepha uma uthi uyayibheka leya number leya ubheka futhi nenumber line yethu esisebenzisile uyabona ukuthi ayikho, angeke izibe irrational ngoba irrational izinamba ezingaziphindi futhi angeke ize ingene ohlwini lezi number ezi-natural noma ezingama-whole number. Lokho umunye isifundo esazosifunda futhi ingena futhi iyabonakala ukuthi le number i-real ne-rational number nje kuphela qha.